Asikubele siwamukele kwi-channel yami ku-Pastor Nicky sibheka udaba lwamapho njengenjwayelo uThobile khade ukuthi ukushona ubhubha kubona uPauli. uPauli i-parrot ngiyacabanga ngesingisi, ile nyoni ekhulumayo, ile nyoni ehlala endlini ehlala kuma-cage, beyikhulumise beyidlalise, iyakhuluma njengomuntu, iyakwazi uku-reacta interact nomuntu. It's a domesticated bird. Sona ke sankusho la ngeparrot noma ngoPauli. Number 1, ububha la uPauli sithele njengoPaul uhloma umhlophe, lokho kusho inhlanhla nokuthi ke mhlawumbe isitalo sakho sihlambulukile. Number 2, kuyenzeka futhi ububha la uPauli sithele njengoPaul uhle uma bebaningi, lokho kusho izitalo zakho noma kusho ukuthi izitalo zakho zihlangene futhi mhlawumbe zinawe. 3, kuyenzeka futhi ububhe la uPauli ube uPaul uhle olubi uma umnyama. Uma umnyama ungashiya ibhadi phinde unesitalo sakho ukuthi sidinga mhlawumbe ukuhlanjululwa. 4, kuyenzeka futhi ububhala uPaul kube uphawu sethu njengoluhle uma ukhala, njengoba lusho ukuthi izitalo zakho sizama ukukhuluma nawe kepha awulaleli noma zinesikhalo ezinaso efanele usisukumele. Number 5, kuyenzeka futhi ububhala uPaul kube uphawu esingathatha njengoluhle uma ukukhuluma, lusho ukuhlakanipha nokukhalipha nesidingo sokuxhumana nezitalo zakho. Number 6, kuyenzeka futhi la uma mhlawumbe uPaul kube uphawu osethi ngathatha njengoluhle uma ukudlalisa, elisho uvakashelwe isitalo sakho nanokuthi ungalindela isikhathi esihle sigcwele injabulo nempumelelo. 7, kungenzeka futhi lapho uPaul kube uphawu osethi njengoluhle uma uphakele, lusho ukuthi ke wemukelekile mhlawumbe umsebenzi noma iladi uma ukuthi kade wenze iladi ensukwini ezisanda kwendlula. 8, kungenzeka mhlawumbe futhi kube uPaul uhluma uphakela usuke likhomba ukuthi kunesidingo sokuthi wenze njani, usukume wenze into ewumsebenzi noma into eyiladi eqondene nani nezitalo zakho. Siyabonga kakhulu besibeka la uPaul any other color imukelekile ngoba oPaul banama-colors ahlukahlukene. Abanye bamhlophe, abanye banokuyellow nongathi ku-powder blue njalo. So all these colors amukelekile, but the color black iyona le khomba isitalo sakho isuke sidinga ukuthi sikorojwe sihlanjululwe, yabona. The other colors are alright. Siyabonga kakhulu besibeka la uPaul besibeka i-parrot. Be blessed. Subscribe, nikela kwi-channel, phonsa nje faka noma imiliyoni kwi-account number ongakwazi ukuyithola khona la kulona le video le. Kuleka kuyo Jesu,